Kumnandi ukuba nawe. Nami ngijabulele ukuba nawe. Manje uphinde kubone nini futhi? Angazi kukwena. Yazi vele ungagoduki, vele ugoduke kusasa straight. Hayibo bese ngiyaxosha ekhaya. Hey, uzobuya nje uzohlala nami la inkinga ikephi? Hayibo wazwasabo. Siyobamba kanjani? Hayibo, imali engaka ngizoyenzani mina? Hawu, ngiyakupha. No, Samukela iningi kakhulu le mali. Ekubeni angisiboni isidingo sokuthi ungiphe imali. It's not like ngiyasebenza uma ngijola nawe or something. Angikuholeli, ngiyakupha nje. Akumele ngikuphe imali njengentombi. Ngeke unganginiki okungcono akuthini isebenzise ey'ntweni ey'balulekile njengokuthi uthuthukise isitolo sakho. Hhayi-ke, uma kusho mina. Ya. Eh, uyazi ngazi ngenzani ukuthi ngithole umuntu onjengawe. Phela wena uright kakhulu. Bonje ngicela ungashiyi, qhubeka ube lozaneni engimaziyo. Uma ushintshe nje, ngiyathembisa nami ngizokwenzela iqiniso. Hayi kanti ekhululeka ngeke ngize ngishintshe. Mina uma ngibona wena ngibona uthando, ngibona umshado wami nobaba wabantwana bami. So nje angisoze ngakujikela. Hayi, ihle ukuzwa lokho. Hayi, asiyifake, ngingaze uqhatheke kimi. Ishe bafo, kuwa phela nayi le ngane le. Usamke hamba kuyena phela baba. Hey bafo ngiyamsaba. Kuwa phela ungizamela yena. Awu mfethu usabani uhamba yedwa nje. Sanibona. Yebo. Buka phela bafo. Qanisa phela. Eh Samke encane. Buka phela. Yazi ngithunywe kona kanjani la? Ngithunywe ubaba phela. We, kanti uzongibhedela ngithi uthunye inhliziyo yakho yazi, kanti uzongibhedela. Eh manawe. Ume ngoba nakho utsho ukuthi mina ngifuna ukushela. Ya, ukuba bengazi uthunyelwe loya bengeke ngize ngimi. Ewu. No, phela uma ukuthi awungithandi ayikho inkinga, ungaphatheki kabi. Eyi ngisazi mina sengizoyimisa kanjani le nto. Eyi, ngoba wazothini mfethu, bye bye. Eish. All right ne. Hey bafo, utheni phela lo muntu lo? Bafo userious ngaleya ngane? Ya, kanti indaba. Hey, ngizobona abantu ukuthi kumele uyihlehlele la mpahla. Indaba iyabheda yini? Eyi wena mfethu angiyithola kahle le mpahla mfethu angiyizwa nje ngazi ukuthi iyashoda kancane. Hayi khululeka bafo, noma kuthiwa ibheda kangakanani. Mina nje into engifuna uyenze, ungihlanganisele wena kuphela ngizobe sengilungiselele okunye. Hey, mina uyangixaka indaba le mpahla ifuna ngake kube zingaka iy'ngane la erawundini. Hey bafo, uSamke ngiyamthanda, ula enhliziyweni yami. Angiyiboni nomunye umuntu wesifazane ngaphandle kwaSamke mina. Yo, Yini indaba? hayi ngiyakuzwa mina. Hey uhleli la ukhamisile udlala ukushima. Hey wendoda, angikhamisile la ngidlalele nje mina. Uqhamuka phela wena. Hey mfana wami, bekunodali lento ongenayo wena. Hayi, ayithanda nale ntombi yakho le kuyasho ukuthi yona yodwa. Akumina kuphela othanda yona. Nayo iyangithanda. Hayi, suka. No. Hey mfana wami, ayi ukungithanda lokho ingane yabantu. Into engiyithanda kuyona ukuthi ayingithandeli ukuthi nginani. Ithanda mina uqobo lami. Ya, vele unalo inzolo. Wenzani manje uyaphapha? Dlala gazi, qhubeka nendaba ngilalela. Hey mfana wami, elokhu kwengane ngithe ngikuphi imali wathi cha Samkele nginemali yakho ngifuna wena uqobo. Noma ngona. Hey baba, ngiyaqala ukuthola intombi engangihluphe imali eyinzipho, imali yokuluka, imali yedatha. Ngisho ngiyephi imali bafo, ivele ithi ayiyifuni. Isho nje ithi hayi njengoba ngithandana nawe it's not like ngiyasebenza kumele ungiholele. Hey, hayi, khona la bantu bengazi ukuthi iyakuthanda bafo. Kodwa uma le ndlela esikuthanda ngayo, hayi, kwamina singiyaqakeka ndoda. Hey nami ngibuye ngithuke ndoda. Bona gazi, umfazi la mfethu yazi. Laka lozobona iphathe kahle mfethu and futhi inomoya ophansi inesimilo leya ntombi mfethu. Mfana wami angiyiboni ngishitha nami. Hayi gazi kodwa nami njengangithi lena ngibethi intombi enjengeyakho. Mfana wami uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi ngiphila iphupho lakho. Hayi, wathi uma ngavuma uzosuke nempiko kakhulu. Eyi. Hayi khuleka boy boy nawe uma usumdala uzoba irazo njengami. Uzoyithola efana neyami baba. Angifuni ukuyisola, angifuni ukuyisola, angifuni ukuyisola. You say I'm getting old. Sahlangana futhi. Ya, ngiyabona nje. Ngi-right kodwa wena? Ya, ngi-right wena. Hayi nami ngi-right. Ya. Yazi phela ezolugcina ungidedela leya nkulumo yakho. Ubuqonde ukuthini ngempela? Ngiyazi ukuthi ayikho into ongayizwanga. Ya, ngiyaqinisile. Kodwa phela la into enginga phathi umngani wami. Oh, uzongifundela ngalowo. Yazi ukuthi ingqondo yakho isibuyile yazi nokumele uyenze. Cha, ngiyayazi. Cha, uyenze ngani? Ngisacela ukubuza, ngabe nina amantombazane ninayo lento ekuthiwa i-girls code? Ngoba thina abafana sidlala lento ekuthiwa i-bro code. Isenza ukuthi singaxabani samajita. Uthi ngikuse-bro code, uvimba ukuthi ungajoli umuntu omthandayo ngokuthi uthanda umngane wakho nalo mngane wakho engingamthandi wami. Yabo uthi umsangano lento yena. Umsangano? Cha, iwona umsangano. Khona indaba ongafuni ukujona nami noma ngikuchaze. Cha bo, ngicela ungangizwa. Ebuhleni umuhle-ke, umuhle. Hhayi kancane kakhulu futhi. Kodwa ungithanda. Kodwa Nkulunkulu wami, sengophendula kanjani mina lo mbuzo? Kahle bona ulula kabi lo mbuzo uyasho ukuthi uyangithanda noma ngithanda. Inkinga umngane wami nje. Ngaba nzima nosimfihlelo. Hayi, sengiyabona indaba amantombazane ehluleka nje ukuphendula lo mbuzo. Kanti unzima kanje? Cha bhuti uzongiphendula. Cha manje ufuna simfihlele. Ingaba khona inkinga uma ukuthi siyamfihlela. Ha. Lengasiyenzeke le nto. Hayi, okay. Eh? Ngithi hayi asiyenze. Sawubona Dani. I'm right. Ya, indawo ibhodi lakho lithi ama-fried awekho. Akusiweni lo mshini lo ewuvele wafa. Ulungisa nini ba? Angiboni uzolungisa lento efile. Umuntu komele abeke imali ngivele ngithenge omusha straight. Yo, kebe ngintani lapha? Angazi engikwazi ukuthi kumele ngilethe fast phambi kokuthi ngilahlelwe ama-customer. Ya, hayi. Ube nesibindi nje ngizohamba ngiyoboleka imali kumashonisa. Manje hey hey. Maybe mina nganginika bese ukhokhela mina wena ngoba ngiyazi unqaba vele ngifuna ukuba. Ithathaphi imali yona? Izwami phela. Kwama savings ami alo nyaka. Ngadinga malini? Imali mama. Hey, malini? 1000. Khululeka ngizoza nawo kusasa. Hey bo, wena kulo nyaka lo usukwazi ukuseva imali engange-1000. Hayi bo, phela thina abanye bethu siyakwazi ukuseva imali. Yabo ukuthi ngiyashadeka. Hayi, impela ngiyabona uzimisele ukutshontsha lo mshado. Hayi bo mama, usune-iPhone? Uyithenge nini i-iPhone? Oh hayi eh, ngiye ngithenganga ngidayisele umzana wami engisebenzela athenge entsha ifoni. Hawu, awuyithenganga, ukudayiselile. Eh, ngidayiselile, sethenge entsha ifoni. Futhi nakhona fanele ukuthi ungiphile ngoba udayisele imali encane kakhulu. Hayi, cha yona inhle yazi. Ngiyayibongela. Eh uyakuthanda umzala wakho, ukuphi ifoni enhle kanje? Bwana njalo. Sawubona. Ulate. Sorry, ngiyaxolisa. Hawu, kade uxolise. Indoda ayixolisi noma ngathi uyona e-wrong. Kodwa khuleka kuningi esizokufundisa kona. Ah, okay. Manje ungiphathele ngeke ukuthi angiphathelanga lutho. Uqagele nje ukuphatheleni. Hey, angifuni ukuthi ukuqagela kwathi ngiyaqagela ngiqagele into enkulu basishaya amahloni okuyikhipha noyiphethe. Okay. Akuphathele i-PS ebhalwe Be My Baby. Ya, vele nguyena. Ya, ne? Sonke ngiyakuthanda. Ngenhliziyo yami yonke. Futhi ngiyacela ungadlali ngami nangothanda ngoba kufana nokuthi ngidlala ngothando lwakho. Kanti hayi khululeka ngeke ngilenze mina lelo phutha. Kuba manje usasubhizi ngani? Khona imuva funa sihambe siyoyibuka mina. Funa sobuke imuvi kuphela. Ya. Bona isho nje uma ufuna ukuvakashela ungalibeli uqasha ngemuvi. Okay. Cela ungivakashela kusasa. Okay, ngifika kusasa ntambama. Alright. Oi boy, And then imali engakuyithatha phi? awuqagele nje mfana wami ukuthi iphuma. Hawu ndoda angazi iphuma phi imali. Mfana wami, le mali nginikwe udala, uthe ngithe umshini omusha okwenza ama-fried. Mala uzalele uyithatha imali engaka. Hawu le ndoda, kuma savings akhe akulonyaka lo. Uzalele ukwazi ukubeka imali engaka. Wena yo what? Hayi mfana umfazi ngempela lo. Ungayiyeki impahla yakhe yazi. Number 1. Number 2. Kunento engifuna ukutshela yona. Yini le? Uvumile. Awukahle Sompisi. Nayo inkinga yakho. Wena uvele ungibiza kamnandi. Ngithiwa inhliziyo yami sijava iphathaphatha nesibindi. Awukahle mfethu. Waphinda sitho sami. Yazi waphinda. Yazi kodwa into emangazayo la ukuthi wena uyasazi isibongo sami kodwa mina ngisazi esakho. WakaZulu mina isibongo. Eh, wabani? NgowakaZulu. Ikhona inkinga? Hey, ngeke uthanda uyadlala. Cha ngidlala indaba wakwaZulu yini nawe? Eh, uma uzala mina uwumaZulu. Yo, leso yithini-ke le? Angazi yena mfana. Kodwa yazini, asambe ngizoyibona ngendlela. Alright. Awu, bafo. Kwenzakalani la? Hayi bafo, ngingachaza, ngingachaza. Manje usho mama uzophinde kubone nini? Angazi kukwena. Cha ngifuna ukubona everyday phela mina. Awu everyday angeke kwazi. Manje le 1000 ade ucela igcine ithule kade uyifuna. Oh yeah. No no, uyazi nawe dala anything for wena yabo. And dala ungasabi ukuthi uyangihlupha uma uthi ufuna into ethile yabo. Le nto hhayi ngoba usuke ungihlupha, ngisuke ngizizwa ukuthi ngiyakuthanda yezwa. Yebo ngiyabonga. Ngiyakuthanda-ke mama yezwa. Zanini? Zanini? Yini ubala mfana ombukayo? Oh ayi umngani kabhuti wami and njengoba engibonile ngiyacabanga ukuthi uyomtshela. Cabanga kanjani? Yeah, and ubhuti wami akawuvalile umlomo nkosi yami aba ngoba esemtshelile uzoya straight ma. Bobhuti, hamba kahle nje kodwa. Bafo, kukhona umuntu omzwayo mhlawumbe noma inkankane nje libangela umsindo. Hey bafo, angizwa lutho nami. Bafo ngiyaqonda ukuthi ungidinele. And ingakho ngize la, ngizele khona ukuzoxolisa. Manqoba, cela uhambe please. Bafo ngingachaza. Lalela la weManqoba, ayikho into ezoyichaza la. Into ongayenza nje ukuthi uthathe lekhanda lakhe elikhulu nemconjwana uphume uphele egcini lami. Hawu bafo usuyangeyisa manje. WeManqoba, ngeke ngize ngiyiphinde mfana ngibuka nazi. Hayi okay, ngiyahamba. Siqhubeke edlalo bafo. Yazi nami umjudu ungicikile into ayenzile. Ati wena, wena. Safuna sikhulume. Hey, lo funa sikhulume ngayo. Ngalento ebona izolo. Akuyona lento ecabangayo. Hayi kodwa ngicabangi ngibonile. Okay fine ngibambile ngiyakucela xa ungangitshela usami. Hayi khuleka vele ngeke ngikutshele. Ngempela? Ya, kodwa uzotshelwa kuwena. Hawu kanjani manje? Kani. Wala ngithi ukhetha umfebela nje wena ugazi wena. Manje ngibona ngcono kuba wena omtshela le nto le lezi ndaba engazizwa ngami. Hawu ngiyaxolisa ngicela singamtshela usami ngiyakucela Hey bandla. bafo ngeke uze ukho. Zanini, ubekwa yini la? Hayi bafo, uthi bese uzobona wena lo muntu. Lana. Ya la, khona into afuna ukutshela yona. Hayibo yini leyo? Sisi, uyamtshela noma ngimtshele lo muntu? Hayibo, kuzwakala kuserious yini le ngizotshelwa yona nje? Buza yena. Yini le ngizotshelwa yona? Come on Zanini, tshela bafo umfebela mani nale ndoda endala ihamba ngemoto. And nale mali omnikeze yona uyithathe kuyona le ndoda le. Hayibo Zanini, iqiniso leli? Hayi ne akwazi, ngitshela ukuthi ubafo uqamba amanga. Hayi kanti angaqambi amanga gasi mina. Zanini, ngitshela lo muntu oqamba amanga. Ngiyaxolisa dala. Fuck. Ngiyaxolisa ngempela bengaqondile ukuzwisa ubuhlungu. Bukhona ungijabulisa. Chabo. Zanini, cela uvele uhambe la. Hawu dali. Zanini hamba. Ngiyakuthemba ukuthi uzokuthola enhliziyweni yakho ungixolele ngalesi senzo engisenzile. Ngiyaxolisa kakhulu futhi. Right kodwa dala. Mhm. Hhayi-ke ungazongenza ngisilima uqambelana amanga. Hey mami, yazi sibhekene nesimo esinzima kanjani la? Sani. Sothi mina nawe sihlukane. Hawu ngobani manje? Yazi bethi akapheli ngisho isonto mina nawe sijola, kodwa sengikwazi ukulala nosisi wami. Ngaphinde ngaxabana nobafo engisuka kude naye. Ngiyakuzwa lokho Sibongo, manje ufuna sihlukane ngoba mngani wakho? Ya, ngifuna sihlukane. So ngamanye amazwi chaza ukuthi ukhetha umngane wakho over mina. Cha ungalinge uyoqhathanisa nomsana. Mina lami nje sasisuka kude kabi naye. Ziningi kabi izinto esekudlule kuzona. Ukuthi sengavele nje ngimgobele manje. Kodwa uhlulekile ukuthi ucabange lokho ngaphambi kokuba uskime igama lami imini yonke ukhala ngoma wakho. Cha le nto ayisekho ngale nto usukhuluma ngayo manje. Usungenza umjitho omubi manje. Mina bengeke ngiyenze le nto bengazi sisaba ndawonye. Ukuhlobana nje asiboni ukuthi sinobhuti ngempela. Yahlanya wena. Noma usukhuluma nami kanje? La la mfethu. Mina nawe kuzomele sihlukane ngaphambi kokuba sithi sisesimeni esisuke sengalesi. Futhi nawe uyayibona lento ukuthi uthi idakiwe. So ngaya ngempela? Yeah. It's fine, uzongikhumbula. Ngiyabonga usiwazile ungixolela. Wathola nokuvula inhliziyo yakho. Angazi bengizoba yini ngaphandle kwakho. Eyi nami angifuni ukuqamba amanga, impilo ike yaba nzima phandle kwakho. Lezi zinsuku nje singakhulumi, ngibona ukuthi hhayi angilutho ngaphandle kwakho. Sekudala ngiyathemba ukuthi ngeke sisaphinde kwenzeka. Sithembe kanjalo. Awufuni sibize abadlwana? Usabuza. Mana sikonqonqozayo. Hawu ungqungquza phi semnyango nje la. Sanibona ekhaya. Ngesithunywa sikaJehova ngithe angadluli la ekhaya ngingawulethanga umkhuleko. Kanti amasimba esithunywa saJehova lamphazamisela iphupho lami elihlanje. Ngangena mntu omdala. Hey ngena. Ngena. Ah, kanti wena. Kwahle ngolak namhlanje ngiyafuna ubala and stuff ngiphoqwa isimo. Pho ube wayini? Ngizokutshela ukuthi ngikhulelwe. Eh? Eh, ngikhulelwe ingane yakho. Uyahlanya. Mina nginanzalo mina. Mana-ke manje uyayiphika. Eh, lalela la wesisi. Maningi kabi namantombazane engike ngalala nawo ngaphambilini. Angimethanga ngisho eyodwa. Wena ungazongihlanyela wena. Asaze ngoba phela nakhu ngikhulelwe. Ya, angiphiki ukuthi ukhulelwe, kodwa akuyona ingane yami. Wena uyamazi baba wengane. Manqoba, uwena kuphela umfana engisabe naye nje. Angazi. Shuthi umisiswe umoya ongcwele-ke Maria. Manqoba uyangiphika? Ya, ngiyakuphika. Uyinja Manqoba, uwumguncu. Aha. Yazi ubafo ubukeka engekho right. Yini ndaba udliwa yini? Hey khohlwa yilokho wena. Ngisho into oze ngayo uhambe la. Bhuti ngabe uyakholwa nje kodwa. Ngithi ngikholelani ngoba kuyafanele uNkulunkulu wena anginakile mina unaye laba abanye abantu abathandayo. Ndodana, ayikho leyo nto. uNkulunkulu usithanda sonke singabantwana bakhe. Pho kungani kuhlezi khona abantu abaphila ngokuhlukumezeka? Iningi labo ilaba abakhonza khulu yena. Ndodana, uyazi incwadi kaLuka 15 uverse 8 kuya kweshumi. Hayi, angiyazi. Ihumsheka kanje. Noma imuphi owesifazane onezinhlamvu zesiliva, uma elahlekelwa elilodwa, wokhela isibani ashanele indlu alifunisise aze alithole. Athi uma elithola abize abahlobo nabomakhelwane athi thokozani nami ngokuba ngilitholile luhlamvu lwami olulahlekileyo. Ikhoni represent into eyigugu. Leli khoni bengesiyo imali nje kuphela kulo muntu wesimame, kepha bekuyinto ebaluleke kakhulu. Lokho kugcizelela ukubaluleka komuntu kuNkulunkulu. Noma ngabe wena uzizwa sengathi uNkulunkulu akakunakile ukukhohliwe. Lokho kutshengisa intshisekelo kaNkulunkulu noma ngabe isimo simnyama kangakanani. uNkulunkulu akakhathali aze abuyele okungokwakhe ngakuyena. UJesu uthi amazulu abungaza ngendlela efanayo uma ngabe olahlekileyo ebuyela kuNkulunkulu. Akalibhekanga leli coin ngoba liyintandokazi kuye, kepha ulibheke ngoba azi ukubaluleka kwawo esewonke lama-coin ngakuye. Hayi ngiyakuzwa ndoda. Uthi uyangi-understand? Yebo. Hhayi, kuhle. Thatha inhliziyo yami undenzeke ngibe ngumntwana wakho. Sawubona. Yebo. Njani? Ngiyaphila. So mina ngibuza ukuthi njani? Okay, Wendy, ngiyaxolisa. Xoliselani. Indlela engakhuluma ngayo la. Oh, okay. Kade ngicabanga la. Mina nawe sinento enhle kabi. Ayidingi ukoniwa. Le nyanga nje ungangikhulumisi kube inyanga ende kakhulu kumina. Ungaze ufunge ukuthi unyaka. Zamile ngahluleka ukuphila ngaphandle kwakho. Impela uphi unomuzi mhlawumbe bengikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Wena sacela silungise izinto. Angazi ifuna ngithini. Ngisho noma yini esengqondweni yakho. Angikufanele Samkelo, ufanele umuntu ongcono kunami. Mina ngifuna wena nje kodwa. Samkelo uyaxolisa. Ngoba Wena themba mina ngithi ufana nomuntu ongcono. Hayi mina. wena umuntu ongcono nje. Angiphiki bengingcono kodwa manje angisekho ngcono. Lungile anginendaba. Into enginendaba nayo lapho wena. Wena ngiyacela silungise izinto. Okunye sokubona ngendlela. Samkelo bethu, ngidlulisa kukhamba. No, no, ndawukwazi ukwenza lokho. Awuma usenalo nothando lami. Samkelo ngisacokhama. Wendy, phendula umbuzo wami. Awusangithandi yini? Sikamela ngicela ukudlula. Oh, okusho ukuthi awusangithandi. Cha, angikaze ngikusho lokho. Usangithanda? Nalokho futhi angikushongo. Pho manje uthini? Ngithi ngicela ukudlula. Okay, asenze izinto zibe lula. Uma uthi awusangithandi, uzwami ungaphendulanga. Okusho ukuthi awusangithanda impela. Samkelo, ngiyaxolisa. Oh. Wendy, uma uthi awusangithandi, ngicela ungibuye emehlweni ungitshele lokho. Samkelo, ngiyaxolisa kodwa. Inhliziyweni yami alisekho uthando lakho. Qonqonqonqo. Qonqonqo la ekhaya. Yebo, sanibona, njani? Hey babhuti, singasizana? Ah, shuthi igama lami nguSibushezi, ngiqhamuka eklinikhi eVerelem. So ngicela ukubuza uMhlengi uhlala la ekhaya? Dali, bacela wena. Ya, ubaba lokho nami. Yebo bhuti, njani? Ya, sibona. Hey bhuti, shuthi ngiphuma eklinikhi eVerelem. Siyabona ukuthi hey Mhlengi mfethu awusafiki lapha eklinikhi uzolanda amaphilisi akhe engculaza, kanti kwenzakalani bhuti? Amaphilisi engculaza? Yebo, bengakutshela into mama. I gotta jump out of bed like I missed my alarm. 2 in the morning, them niggas been shooting the sky. It's crazy they thinking we doing this shit for fun. Ay, I'm thanking God that I made it past 21.